uzobethi ama-Red Nation SK ushiya ngomunye voice mail omude kabi bathi qoqoda voice mail uthi uyascrollela nje ku-Facebook ipost yeheni bafowethu konke kumele niyazi ni-understand uma kunezinto ezenzakalayo ezinhle zenzeka eqhaweni lenu ma-Red Nation or whoever kubalekile ukuthi ni-enjoy i-success yenu without involving abanye abantu. Kumgomo yini ukuthi uma umuntu ezofaka something enhle kuye enhle emsebenzini wakhe ebese egudla abanye abantu. Ingani bahlale bekhuluma abantu bethi baqeshe emdletsheni gadla baqeshe lapho abacuhleli bekubongela mawunento enhle oyenzile ingoma yonyaka yini ngoba besa ukuthi uzobathuka babiza amakhotha ngqo ngicela something khona into wrong lapho ngesikhathi esho uzimdolo khaya kusho wabiza igama likabani oyekhuluma ngobani nazi ngathi wesho ukuthini inzondo izonibulala kumaskandi leli vesi enokunishumayela nithi ukhuzana nemona ukhuzana unani kancane ngiyathanda mina ngoba nezinto seziyenzeka kunina ebezenza kwabanye abantu nansi niyakuthola lokho kodwa kungathi anijabule noma ngathi nenzani noma ningahlose unyaka u30 angeke nibe happy kuyacaca nansi ishow bayi advertiser izodlala ku SABC into enhle lenzeka kuwe kodwa boku ipost izothini bese kuqhamuka isinqa yini isinqa esikabani isinqa okhuluma ngaso isinqa sinebhadi lesi owahlale uyinsizwa nje uhlala ugudlisa nje ubehave engazi ithi waza lesithenjini uyagega awuqondi into ukuthi iqonda uma amalandisi sebefika sebebehave njengawe sebelandela indlela iqhawe ubaba wabo benza ngayo bese kuba ngathi bayayisanganisa bafunde kuyo ubaba wabo engathi ningakuthola ukujabula ngiyanifisela ukuthi wherever lapho nikhona as ama-Red Nation eqhawuleni nijabule ngelinye ilanga uma kunento enhle eza kunina ijabuleleni isikhathi senu siyanivuma ukuthi nenze izinto you understand ama-feature lawa khona ayanisebenzela ahamba kahle kakhulu futhi thathani kiwini niqhubeke nempilo ninganaki ukuthi omunye umuntu uthini ninganaki omunye umuntu ukhuluma wenzani hlezi nikhuluma gudlisa nibize owendlovu bezonilwisa khuluma ungizwe hleli nabantu abadefender kulungile sifine naba defender ababheke something ukuthi bazoniholela nama influencer ko TikTok defender ngisho nashongo lutho beke bephikisene SK mention ukuthi hayi bayaqondile kanjalo iqhawe belaqondile lokho washa kwacima isikhathi sokuba i-victim thandeni SK siphelile manje nazi izinto usha ama-million 30 million ku Paris more than 20 million ku Spotify more than 10 million music video lapha na weGucci lapha ku YouTube more than 14 to 15 million YouTube iGucci lapha ku Spotify iGucci nakhona isidlulile ko 10 mangicabanga so you should be happy monthly listeners amaningi for the last 21 months impilo yakho kumaskandi ihamba kahle kakhulu hlukanise nonyaka wathola ne trophy indondo kumasama best record of the year yini kanti sekumele kungakhuluma umuntu ozimdola kusamelanga bethu ngaphesheya noma ukhalela lo yamcimbi lona ose Carnival City yebo khuzana kwakumele awenze kwakumele vele enzele abalandeli bakhe abantu ade ephila nabo all along owaphuma ngendlela ekuphileni kwakhe waphuma aqashwanga nawe uyenzile experience yakho ayina nkinga yaba yinhle bathi abantu iyahamba kahle awuyenzela kahle futhi emakhaya endaweni evulekile so yini inkinga mina nje ngithi focusani kwimpumelelo yenu yikani ukubhinqa lokho nigudlisa izindaba nikhuluma izinto eziningi be happy enjoy success naba ufunisa abalandeli bakho beye ukuthi njalo makunento enhle abayincoma wena kuma comment akho lapha kuma post lokufaka ukhuzana this khuzana that ama monthly listeners this cause zikhona izinto ongazenzanga before 2 years
le-2 years edlulile ayikho into etheni ubuyenza uzowaqala ukwenza izinto from iParis until now. So i-happiness le nisuke ninayo lapha ibani happiness yenu nijabule ukuthi izinto ziyanivuma kwamanje kuhamba kahle lesithi lo muntu elinwa naye enizama ukumkhava enizama ukumgxibha angeke nimenze lutho akukho eniyokwenza kukhuzwa emhlambeni okuthiza uyohlenzi ephumelela uyohlezi erule yilonto kumele niyazi. Hopefully nizokuthola ukuthula enhlizweni zenu namukele ezinye izinto angeke niyishintshe umhlaba uyilento eyiyona as much as nicabanga ukuthi mhlawumbe igame seniyibambile ngendlela niyibambe ngayo is fine, it's your time nani ukuthi nishine after 13 years nafika endimeni kaMaskandi nani senze nayithola indlela ukuthi nizokwenza kanjani izinto yasebenza leyo ndlela leyo okwenuka lokho. Kodwa-ke ningacabanga ukuthi ngalokho maybe sekhona nimhlulayo cha anihluli umuntu nenza kahle ngokwenu wenzela kahle abalandeli bakho ukuthi na bejabule bebona ukuthi iqhawe labo leyithola izinto as much as athola ama-gold plug ama-platinum and all those things is okay, be happy for you kodwa lokho akusho ukuthi sekumele njalo lokho ucabanga ubani cause akazi ukuya ndawo Khuzana konke soku-achieve akukho kusho kuzomela achieve lokho enikutholayo kudala Khuzana kusho-ke ngiyabonga.